Right, ikama kubhaka mina isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathitha ubhaka nje ludakwe yini ngoba ngingqole ebhuqa imiza bafakazana ngothololodo likamentshise ngishithuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini uqhamu uqakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke nje kodwa abantu ngunogwaja obhajwa zikhulule sithi dada lituthe dameni kwadideka ngisho intamba kazikhonje ukuthi kahle kahle kwenzakalani la ngoba umthombo ogerezayo akabaze ngabonakala qhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngithi ngumfoka abakhanda mina ngindlodle lamakhanda amabili lesithathu lenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqele engaphuphi ongasozwa ibona iphuphile mihla namalanga wena onyanya ufokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangisikisi hayi ngeke madoda asikhulumeni lento asikhulumeni lento bafowethu uma singababazi masingakhuluma inyoni zosijwayela kabi inyoni masingababazi singakhulumi izosijwayela kabi uma kukhona umuntu okuhlukumezayo la ukhona mfethu ngithi mina lo muntu ohlukumeza wena ayifuseka indaba yakhe ngesizwe ngaye thina ngeke sizwe ngezivumela idlozi lakho li-intimidate idlozi lakho nawe futhi you mustn't be easily intimidated. I won't going to allow you to be easily intimidated. And futhi kule cala likasezomeyiwa masingakwazi phela ukuma kobe siyidididi lela judge leya judge uRatha njengamanje uyaphuma baba kulayini mina ngangena umuntu ogxekayo judge uRatha ecaleni lasenzo meyiwa baba uyaphuma kulayini izwa ngami baba izwa ngami umthetho baba ngiyakuthanda ngoba ufundile une experience yes une experience uhlakaniphile but ibhadi lakho uthema uhlakanipha wawusuncika ngasesayidini elwrong kuleli cala yasenzo meyiwa hayi ngiyakubamba mina I always appreciate umuntu bengabenza kahle kodwa judge uRatha hayi baba no sekusho mina ke manje ukingibhaka awukwazi baba abameli bayahlonishwa abameli jwabe lapha ya ecourt yakho ngoba wena lapha ya o in charge abameli vele lapha ya wena uNkulunkulu wabo kodwa abameli lapha ya jwabe lapha ya baba abangenanga by mistake bafundile abameli bayinqobile ingqinamba banabadlozi abameli yes banama clients athembele kuona kunama families athembele kubameli abameli banezingane banama parents awukwazi baba ukuthi mawuvula umlomo wena intimidate ummeli no we are not going to allow leyo nto le no ummeli baba naye umuntu womthetho yabona kufana noma ufuna incwadi ezosayinwa mayisayinwe ummeli iyasebenza leyo ncwadi mayisayinwe police station iyasebenza leyo ncwadi mawenza agreement ummeli esayinile iyasebenza court mawenza agreement isayinwe police station iyasebenza court so ummeli ubaluleke kakhulu Ratha we are not going to allow you ukintimidate nokubhulisha abameli baba hayi mina ke baba ngenhlanhla mhlawumbe ke kungenzeka ukuthi awungazi lapho ukhona but I wish le message ingafika kuwena ngoba nesizulu yasazi mangimele ngiyishaye ngesingisi I can easily do that I don't mind just that nje most of my followers are Zulu speaking language so that is why I always prefer the Zulu language when I convey whatever I'm conveying here so njengamanje babu wami awulalela abameli ngicela baba as much as uhlonishwa ubiza inkosi yenkantolo nawe hlonipha abameli ngabe lapho nje begqoke lamajazi abamnyama baba kusho ukuthi bathwele amandla banesithunzi abasithwele ungasehlisi isithunzi abameli ngasehlisi ungadlala hide and seek nabameli because we are watching mhlambe kwenzeka imistake ukuthi kuvunywe ukuthi televiswe icala kasezomeyiwe we are watching Ratha you wrong baba wrong lapho judge wrong lento le baba yenza manje abantu abasola sengathi wena ucheme nestate sobavumela thina sobavumela abantu abasola leyo nto manje akukwazi mfowethu uma kuthiwa icala elifike imay present case liyapresentwa lase liyavezwa mase kucaca ukuthi lelo cala lalikade lingekho
wena base ufuna ukuthi uqashe makuthiwa exist ufuna ukudlala manje isingisi amagama esingisi uyabona ukuthi hayi not ukuthi al exist kodwa likho registered uma linga registiwe kulokho nakho uma linga registiwe baba ka SAPS ayikho lonto asikwazi thina ukulalela kudlalwa thina uHide and Seek baba noma ubani okhuluma ukuthi hayi you are doing good baba this is not good mina nje as King Bhakanzama mina ngisena 44 ku-reach no one can ever intimidate me and no one can ever bully me as a result angifuni ukubhulishwa abameli ayonto encane kufundile lo baba kufundele kuyobhulishwa omunye baba ihlangana phi indaba yokuthi uneminyaka u8 enkantolo because enkantolo kusebenza ungakanani kusebenza ilaw ukuthi wena uyacomply yini ne-law or not ukuthi una 8 years kuhlangana phi enkantolo hayi ngeke ratha baba mhlawumbe kaze bakutshele ngami kaze bakutshele ngami siyabuka phela but iqiniso siyalazi ukuthi labantu ababoshiwe beboshelwe ukuthi babulala uSenzo Meyiwa akaze bambulala uSenzo but sifuna ukubuka ukuthi wena njengoba uguga nje ratha uguga neqiniso yini noma uguga namanga abafana abantu khona umuntu othi beguga kuguge neqiniso and mina ratha lento yenzayo izokwenza amakhehla ngingawahloniphi ukuthi amakhehla ayatheka amakhehla namanga lento yenza kumshololo angithandi angimazi umshololo asikaze sihlangane but angithandi mina as King Bhaka lento yenza kumshololo angazi ratha because lapha ecourt nawe uyasebenza lapho uyasebenza angazi noma kumele ngiblame wena noma kumele ngiblame istate esikubuyisile uyayishola wena ukuthi umdala kodwa manje uzophatha iqala elidinga umuntu fresh minded nomuntu ongenama emotions nomuntu apply ilaw wena usabisa ukuthi umdala una 80 ihlangana phi kwi-law leyonto mhlawumbe ungangikhothela ukuthi kwi-law ikhona into ethi bengabe usumdala ufuna ulalelwe noma uphuma kulayini if lonto ikhona kwi-law court it for me then I will respect right I'm not happy mina ngiyabahlonipha labantu abanamava emphakathini futhi ngiyabahlonipha abantu abanama experience ento ezithile emphakathini because sifuna ukufundisa youth ukuthi ayikhuli sibe ngangawe sifuna ukufundisa youth ukuthi ayibe namava if you did it then the youngsters can also do it kodwa baba ngeke baba from now hlonipha abameli mawungafuni ukubahlonipha abameli kuzonyiwa baba leli icala lakho solithatha silenze content eka TikTok i-content ku YouTube content ya ku Facebook mase silenze content ngeke uzukwazi ukuyimela uzoshintsha lento ngeke ratha phela gcinani la siyabuka nathi awukwazi baba ukubhulisha abameli no asibahlonipheni abameli madoda akumnandi ukufunda fundela ilaw is not easy abaningi bayibalekela yabo abaningi baba nama drop out akumnandi ukufundela ilaw akwazi ukufunda baba ube neziqo uhlakaniphe bese uzotshela ukuthi awulazi igama elithi doesn't exist utshela uadvocate ukuthi doesn't exist akawazi spelling ukhuluma a wrong pronunciation ungakusho kuthina lokho but awukazi utshela advocate lonto baba it's an insult bra hayi ngeke ratha futhi nabakusupportayo fuseke msuni onyoko abakusupportayo fuseke msuni onyoko nonke ngiyaqala ngakuthuka inhlamba mina but nginyanyile abasupportayo rubbish lo yana ukubhulisha umuntu wesifazane ekhuluma iqiniso ethi lento baba I exist kuma files na kwi case yaka SAPS and akusho yena kusho umseshi uzombhulisha ufuna ukudlala umqondo ngo exist no register hayi suka baba mhlamba sikuqiniso thina asinendaba izothina judgment but siyazi mina kakhulukazi ngiyazi ungangibuzi ngazi kanjani but ngiyazi laba abantu abalazi icala laba boshiwe cala abalazi kusadlala ngefamily kaMeyiwa nje futhi nawe ndimo udlala umqondo udlalayo wena Jathurath uhlukumeza abantu bakaMeyiwa lento yenzayo nje baba umndeni yawuhlukumeza abalandeli abahlukumeza izingane zikaSenzi yayihlukumeza ezimthandayo hayi ayithwetshuliwe angikhulumi ngengane zathwetshula zikaSenzo mina ngikhuluma ngengane zikaSenzo ezimthanda for real uyazihlukumeza ratha asihlukumeza ratha I'm not happy uzoba idlozi enjani idlozi ehlukumeza abameli baba that thing was not called for angizazi inyathela abazozithatha omshololo but you are out of line bra
out of line. This kumina nje baba ngiyakubonisa. Mhlambi ithoni yami ngathi ngiyalwa, mangilwa obuza ukuthi ngilwa kanjani mangilwa. I'm not happy. Mina ngivikela umphakathi mina. Ngivume nokuhlukunyezwa abameli. Ngivume. Ngizoyidedela mina inkunzi ezama content creators. Isike zidiscuss lento yakho. Ngizozidedela inkunzi mina. Khona inkunzi ezihlakaniphile la ezama content creators. Akayikhuluma ukuthi udlalani ngabantu. Hayi ngeke baba ngeke. Hayi. Ratha makuthi khona wakudla kuphalaze makukhona. Hayi kuphalaze baba kuyagaxelisa manje hayi baba ukhukha kambi. Ngeke baba uhlukumeza umuntu besifazane phambi kwethu. Abantu besifazane bahlukunyezwe enough la ngaphandle. Ngeke ngisavuma mina. Phambi kwethu izithuli ingane yabantu, ithuli ithi ibuke, ibone ukuthi ayibona naku ngeziwe isilima lana. Hayi ngeke madoda abangayibonanga nje ngikhuluma ngaba bazoyibona. Bazoyibona. Hey. Ayi ibheke nawe mfethu ku-Google wakho noma ku TikTok wakho noma uthi Jayet Ratha bullying imshololo uzoyibona. Hayi baba ngeke baba no. No. Valani ingcono singaboni kunokuthi sibone amasimba. Vali singaboni ingcono. Asingaboni ingcono. We are not going to allow you. We are not going to allow you to bully other professional people. Mshololo are your learned friend. Those people they are called learned. Those people are learned. Awukwazi ukuhlukanisa ukuthi hayi wena learned but wena experience but you are all learned. Hayi ngeke baba. Hayi ngeke. Hayi ngeke man, hayi ngeke. Hayi ngeke phela masingasukume bafethu izwe lizoshona ehlathini nje. Sibhekile nje, shona ehlathini izwe. Angeke sivume lento. Malema ngiyeza kuwena baba nawo. Malema njengoba ngithula mangiyisilima. Ngithuli ngoba bengikukhonzile and ngikukhonzile. Ngisafuna umqondo wami Malema usanyakaza ukuthi lento yenzayo, lento yokuphambana nehlobo uyenza ngamabomu yini. Uyabona mfowethu ayikho into enzima ukuswitcha from ekumkhonzeni umuntu to ekumboneni ukuthi akayona lento cabanga ukuthi iyona obuza kuyithandana. Mina Malema manje I still believe in you. Malema ngiyakutshela mina I still believe in you. Kodwa inqubo eqhuba ngayo as we speak I don't understand it. Show mina uKing Park. Hayi show mina baba. Show mina angafuni ukukhuluma ngisazokhuluma kodwa mina Malema because ayikho into engihlonipha njengabantu. Njengoba Malema wena Malema upresident wena weqembu EFF. Upresident unama grand forces angena asha door to door campaigns and now ama elections, local elections are around the corner and the ama grand forces now ayafuna nawo endaweni akuyona ukuthi kube yiwona awinayo ezama EFF. Wena wenzani wena? Angafuni ukukhuluma ngisabuka nje. Kodwa mhlambe abantu abangazi bama EFF bayangibona slowly ngiyashintsha. Awuwazi baba ukuphambana. Awuwazi ukuphambana nento efunwa abantu bakho. Le South Africa ibona abantu bakho. Ngoba ama EFF kuyimanje agcwele wonke umhlaba le South Africa. South Africa abantu bakho. Bantu bakho baba angikhathali mina ukuthi ipolitiki yakho uyifunde kanjani uyidlala kanjani ubukani in future akusebenzi future sikhuluma njengamanje khona umuntu olambile ekhaya njengamanje umsebenzi wakho uthathwe yikwelekwele unjani wena. Hayi Malema ngeke mina ngafuna ukukhuluma but ngizokhuluma if it push me to that particular corner futhi bawushintsha wenza kahle ngizokhuluma futhi Malema kodwa kwamanje let me keep my mouth shut because ngikhonzile kakhulu futhi ngoba mina ngiyawazi amandla akho ngiyayazi wisdom yakho angilona ngixoke mina bathi abantu uyabheda Malema nami ngithi uyabheda khona noke ngiyenze lento mina ngiyayazi ipower yakho ngiconfirm kuma level ahlukahlukene from my own side kodwa le hayi angidida baba awukwazi ukuvukela abantu bakho mawuye Cape Town khona abantu bakho Eastern Cape khona abantu bakho KwaZulu-Natal abantu bakho Limpopo abantu bakho Johannesburg abantu bakho uthi abasebenze kanjani abantu bakho kule wave ekhona uma wena uphambana ne wave ngoba akushiwo la
nathi ngesivumele into ethi akuxoshwe abantu babanye amazwe kodwa leyo ukuthi akuxoshwe abantu abangenawo ama-permit fusek abahambe abangenazo imvumo fusek abahambe ngoba mina kusasa angikwazi ukuvuka ngithi nge-America angikwazi ukuvuka ngithi ngiya eBrazil angikwazi ukuvuka ngithi nge-Mauritius labo nje baba labo ke zibambileke inkunzi lapho ungizwe emchunu nophakela umthakathi nodadewethu loyo tshela mina hayi Malema ngeke baba angafuni ukukhuluma ngoba mase ngikhuluma kodileka into ngazeJericho mase ngikhuluma ngalento ngisafuna ukubona kahle umqondo wakho ukuthi ilento noma uthakathiwe mawuthakathiwe ke ngiya understand sizola nomthakathi okuthakathile kodwa awukazi ukuphambana nabantu kodwa thina ngeze ivume nje asibela abantu thina silwela abantu thina that is why manje ngezo live ngikhuluma isiZulu ngoba ngifuna ukubazi kahle shosho abantu engibalwelayo mina ngijanga ngikhuluma isiZulu nje ngifuna ukubazi kahle shosho abantu abangilwelayo abantu abamnyama abantu engibalwelayo omnyama ngazizwanga isiZulu kodwa waseNingizimu Afrika one day ngizosikhuluma isingisi one day ngiyamhlonipha naloyo kodwa Malema ngeke baba kubenzima ukuthi sithi akuhambe umuntu ongenamvume udefende utsheke ukudefenda urabish hayi ngeke baba ngeke angafuni ukukhuluma mina mase kukhuluma mina baba ngizoyi-analyze lento but I still believe in you mina as King Bha kanjani as a result angijabuli makukhona umuntu ozovela adonsa igama lakho noma kanjani kodwa ngeke baba ngeke shintsha umshovu baba shintsha ithoni shintsha ukukhuluma mange njalo kuyanyiwa baba shintsha ukukhuluma baba hambisana nabantu bakho baba hambisana nama-voters support ama-ground forces baba la ekhona isono kabi mfethu umuntu aqhamuka egqoka isikipa se-EFF athi beqhamuka bethi abantu we engashilo lutho omunye uza nento enhle kodwa asakwazi nokuyithula into ayiphethe sebebona isikipa azama ukugoqa bandle emphakathini umuntu agoqe bengathi bayezwa abantu ungene wena kwi-National TV uvela umosha into ayigoqile umuntu ngeke Malema baba gcwala ngakufaka nangisikisa uKing Bha kanzama lo mangabe ukuthi mina ngena ngale nsizwe ecashayo mina ngise number 44 Rocky Ridge Road eHillary umsebenzi wami ngimela umuntu umsebenzi wami Jathu Ratha lapha eJohannesburg baba ngeke baba I'm not happy awukwazi ukubhulisha abameli baba nengane zethu thina zenza amalo ngeke ngifundise ingane mina kanti iyobhulishwa umuntu omdala ezisho ukuthi umdala siyaguga ngendlela efanayo but angingagugwa ngendlela yokuhlukumeza abanye abantu siyayazi lento ivika kuma families khona obaba amadala abathi babeguga baxova izingane zabo uthothi izingane zixova umzali ugugile umzali manje useyixoke emndenini wakhe sike sivume thina lenzeke lapha National TV makuthi state sakhetha umuntu orong ukuthi abe yijaji la ayilungiswe le nto baba ngeke Jathu Ratha khohlwa baba khohlwa kusuka namhlanje azi ukuthi we are there we are watching awukwazi baba ukwenzekela yakho wena nje lalela bese uyangena wena la ungena khona futhi wena ungenela ukucaciseleka and uyabhalansa ucaciseleke ngapha ngakwi defense team uyacaciseleka uphinde futhi uzocaciseleka ngapha futhi ngakuma prosecutor nakhona uyacaciseleka la unga understand khona awuyena ummeli wena awuyena ummeli we-state ngenhlanhla ngiyakwazi uhlakaniphile uzongizwa futhi mawungizwa lento I believe ukuthi izongena ushintshe baba ngeke baba khohlwa mange njalo kuyanyiwa hayi mange njalo kuyanyiwa baba ngeke siyivume lonto thina sifuna ukuthi thina baba lento nawe ube sober kule case okuyona ngoba le case okuyona yamanga le case okuyona abeka usenza kabulawanga yilabo abantu ababoshiwe amanga le case leni fuck amanga le case le siyabona phela thina ijaji enjalo ehloko kubona amanga nifuna ukudefend amanga this is all lies bra amanga lawa labantu ababoshiwe bonke benziwe impatha labantu baba bathathe isifoni ngenkani hayi suka noma bufike ubufakazi ukuthi hayi kunento iyafabricate akumele ilalelwe ngoba amanga amancane aresult amanga amakhulu yini ijaji ingayazi lonto ukuthi makukhona amanga amancane lamanga amancane kushuthi lamanga result amangena amakhulu ayingakhona amanga abukhona amanga hayi ngeke bandla hayi ngeke mina hayi aningixolela bafowethu
Ixolo ngizobuya ngibuye ngenze kahle live wami lokufundisa abantu nokukhombisa abantu indlela spiritual nokusiza abantu ngoba akekho umuntu engifuna ahlulwe ephila nami. Hayi ngifuni lonto mina. Ngingibhaka nzami igama lami. Kange ngivele mina ngiyogumba idama ngathi ngisidididi ngingenazathu. Beke ke mina ngakho izindle engaka yangenazathu. Power bingitshela. Nana manje ngiyasho ukuthi Ratha awukwazi ukubhulisha abameli. Ngicela from today bahlonishwa abameli from today ahlonishwa amaphoyisa emsebenzini wawo. Hlonishwa nje baba. You can't bully abameli. Ngeke baba, ngeke. Sesibuke sithi sikhakade liqalile. Silokhu sinabukelisa ngibakhuza abantu. Ngithi hayi asimlindi yena uLatha simbuke. Hayi nawo manje. Udide nami le game. Futhi hayi baba yini bafethu.